Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane iyona nobuciko nomnyunyiyo egcwele isibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni nezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. From Ukhozi FM, kuyinto enkulu ukuthi sibe nani namhlanje. Umsakazo Ukhozi walumaphiko sihambisana nabakwa SAMRO. Angithi khona amaciko la endlini. Ayeke amaciko ayeke. Ngithanda nebhinqa. Ayiwa ngasukhuluma.
njalo njalo izinto zihamba kanjani. We have music compiler wethu from Ukhozi FM. Uma hamba qede kusale kudilika izindongo mfana wakhulula ku top 12 isiqonde sanempela. KZN in the building. We have umfakano ndaba usenzo wakwaZondi bathi uNtencane ozobakhona phakathi kwethu. We also gonna have uZawe ozobakhona phakathi kwethu. We're gonna have Scooter Baba. Yebo baba. Scooter Baba. Yebo baba. So kuzoba mnandi. Before siqhubeke ne-program ngizocela ningisize samukele umphathi wami, umphathi stage, uSibongi wakwaNgcobo eze ngaphambili esamukele simuphi ihlombe. Ihlombe lase-private school lithi shaya wenze ngizwe. Shaya wenze ngizwe. Shaya wenze ngizwe. Yabo. Ngibingelele lonke siyanamukela la ekhaya. Ngokwami kufishane kakhulu ukunamukela. Njengoba sekushiwo igama lami uSibongi wakwaNgcobo. Khona abantu engibathandayo ngibabona la ekhaya. Sanibona. Yona u-October inyanga yeMfumfu ku-Ukhozi FM SA Music Month. La kusho ukuthi khona emsakazweni asudlala umculo wangaphandle. Dlala umculo wase-South Africa kuphela. Sesithi #zilekhaya. So October sesibona ukuthi kubalulekile nokuthi on top of ukuthi sidlale lo mculo osekhaya, senze sure ukuthi nabantu basekhaya abafuna ukungena kule ndima yo-music. Sazi ukuthi sibabize senze ama-workshop ukuthi nikwazi kahle ukuthi umculo wenu ufuna ukuthi udlale ku-Ukhozi FM nofaka kanjani khona. Nokuthi uma ufuna ukuthatha umculo wakho ufake ka-digital usizakala kanjani. Kuningi nje ama-performance fees, ama-royalties, kuningi esizokhuluma ngakho namhlanje. Kodwa inhloso yethu ukuthi sazi ukuthi sinisuse la nikhona sinibeke ezingeni lokuthi nikwazi ukukhompyutha namanye ama-artist akhona la eSouth Africa. Nifane noNtencane nje kanje angithi. So ngiyathemba ukuthi namhlanje yonke into esilethele yona izonifundisa kahle nikwazi ukuthi nisuke la seni-better than ngesikhathi nifika. Inhloso yethu lokho nje kuphela. Ukuthi nje ubungakwazi ufika la uhamba ukwazi ukuthi uthathe umculo wakho uwenze ube sezingeni la ungaselebrate khona all over the world. Sinamaqembu Lady Smith Black Mambazo, Tyler, baningi abantu abenza into ezinkulu ngomculo okutshengisa ukuthi talent likhona la eSouth Africa. Nase KZN siyazi hayi KZN khona samba phambili. Njengoba ngithi. Okay, nalo la KZN. So zonke izinto zase KZN zihamba phambili. Ngiyathemba ukuthi nizokuthokozela esilethele khona namhlanje. Although it's the beginning, I'd like to say my thank yous and thank you to our sponsors to SAMRO sebenze kakhulu nabo. Siyathanda kakhulu siyathemba ukuthi yonke into esifuna namhlanje izonenza nibe successful ngendlela. Ngiyabonga. Shaya wenze ngizwe. Shaya wenze ngizwe. Good day. So my name is Karabo Sinna, to SAMRO. The purpose of today for me is to make sure that by the time we leave here, you understand key functions of where you can make money from royalties. SAMRO has been around for just over 60 years, and it's an organization that represents the creators of music. So Magnity, the creator of music, I mean the people that actually write the beats. We call them composers or producers, or those that write lyrics. So the words to the song. So those are the people that I want to focus on, and then at the end of the day, I want you to understand how do you, as a person, get to earn royalties from SAMRO and even other CMOs like Capasso, Sampra, and Lisa. Super, thank you. Good morning, everyone. How are you today? It's a pleasure to be here in KZN. Actually, to be rounding up in KZN is very exciting. So, shout out to you for being here today. Please give yourselves a round of applause.
So my name is Munya Chaveza. I am the managing director of a company called Empire Publishing. And with publishing, okay, first and foremost, how many songwriters and producers are there here today? People who write their own songs and produce their own beats. Or any publishers also. Fantastic. Okay, so I'm talking to you guys today. This is the reason why we're here. So, when it comes to publishing, a lot of people are confused about what is the role of a publisher in music. You know, we hear the word publish, and in English it means to make available. So a lot of the time, when you think you have a publisher, distributors get confused as publishers. But I'm here to share today that when it comes to publishing in music, it's very specific. And we talk to songwriters and producers. That's who I represent. And there are a number of roles and functions that we do. If you're a songwriter and producer, this is the role of a publisher for you. So those are the roles of a publisher. I hope that we've understood. Wonderful. Sure. So we're going to start with the basics from a legal side, right? Because I know we've got Ndakani incorporated attorneys that will speak to some aspects. But music has got two sides. Normally we call it the master, right? Which technically you will call it copyright in the recording, and then we've got publishing, which is copyright in the composition. So those two sides have value, right? So it's not like in Ngoma, there's just one thing. You know, there's copyright and that's all it is. And this will help you obviously whenever you have to sign agreements, you understand who keeps what. But what is important from a society perspective, you need to understand why you need to be a member of each and every one of those societies. So for SAMRO, you become a member so that SAMRO can pay you royalties that are called a performing right. So it means anytime your music is performed in public, and public meaning TV, radio, live performance, even in the hotel lobby, or even at a, you know, sort of like a, let's say a horse race, anytime your music is performed in public, that's a performing right, that is SAMRO. Then we go to Capasso. Capasso is anytime your music is reproduced. That right is called a mechanical right. So the mechanical right is anytime there's a recording of your music. Now, yes, you might say no, but there's no CDs anymore. But remember, streaming, there is a recording. So if you are old enough, you might remember way back, music used to buffer before it plays. So currently it still happens, but it's just that things are just faster, so you don't see that. So that recording, somebody has to pay you for that because, you know, there is a reproduction of your music. Platform enkulu kangaka from Ukhozi, SAMRO nabasekhaya. Ngiyajabula ukuthi ngibe khona ngizokhuluma phambi kwenu. So njengoba besenizwile igama lami nguvumani wakangema Sibongo. Sisebenza phansi kwenkampani ebizwa ngokuthi Create Black. Basically si-administrator ama-catalog ama-Contractuals. So sisebenza ngokuthi umsebenzi wakho mawusuqophile masekufanele ungene ku-Facebook, ungene ku-TikTok, ungene ku-Apple, zonke lezo iy'tolo lezo za-online. So umsebenzi wethu lo ukunakekela umsebenzi wakho nanokuthi sikusize udondobale online.
So thina like masaqala akusho ukuthi thina sina chance. Yazi ukuthi why sibheke kanjalo thina sibheke ngokuthi le artist le inkulu. Masibheke artist ena 20,000 monthly followers ku Spotify incane kabi up and coming le. Because lento le isikhombisa ini ukuthi lo muntu lona u-active, u-engaged nama fans wakhe. Uyakwazi ama-fans wakhe mabayenza something ku-TikTok abancoma I like I repost izinto ezinjalo because those things zikulethela amanye abalandeli angisho. That means and ubheke ku-Facebook is the easiest thing ukuthi ukhule ngayo. But umuntu uzokutshela ukuthi no mina I only have 200 followers on Facebook. For thina leyo nto leyo isikhombisa ukuthi wena awukhuthelanga. Ngiyathanda ukuthi ngithole umculo wewazi. Kodwa ngicela umuntu omzuzu emsebenzini wami kubazwisa ukuthi ngicula ngithini, ngenzani, iciko lethembayo. La ngizangapheza sini ngekhethe. Uzothi thoba ngiyabasiza mabusela umhlonge khophe ngiyabakhipha ingakho sikambi hlathi sokufika sonke kabukabuze basho insizwe bathi phiki for sure kuzomela utente ifike kwa sure qomuda lenda bathi ka sure sake kolide netime nisona nebabalide sekoli ngophona dala nifilizi sathibezisi ifilizi ithwale ndonga siphilizi ifilizi ithwala sizobaphethiza ifilizi modala sidlala sesizwe dala ntekula nihlize blobhini nithi akusoze phile ngehlaka sophinde bakuthusa ngesibamba sikela magazini. Hip hop show in Ala on Saturday. Yeah, I call it Saturday. Number from 9 to 12. It's nobody. We need your baby. Ukhozi FM abakwa SAMRO abakhona namhlanje. Mina ngukhetha la isitulo sangempela uma hamba maqedwe selebudileke izinto. Ngipinde ngomdili womculo lapho Ukhozi FM. Ofisini ke la music angedwa ukhona intokazi esibambisene nayo. Igama layo uzanda umntakamthembu ukuthi ke yena usele eThekwini uyaqhubeka nomsebenzi thina nasikhwela nomsebenzi lapha. Sizokhuluma ke kakhulukazi ukuthi siwamkela kanjani umculo ngaphakathi. Kodwa ke angihambi ngedwa ukhona umlingani wami la ozosethula naye ukuthi njobe lapha kwethu yena osiphathelele ukubana. Sabana mina ngumandakanga entertainment artist. So sikhuluma nani ngaleso mthetho. So entertainment lawyer umsebenzi wakhona sebenza ngemithetho that govern entertainment industry. So ama-contract maybe ufuna ukuphuma ku-deal yakho or maybe ufuna uku-negotiate i-deal yakho
yonke into nje that has to do nomthetho we-entertainment industry usebenza i-entertainment atheni nayo. Kuyezwakala le manje? Encane. Uzokhulumela phezulu. Yeah. Ungaphinde? Bazi. All right. Ake sikhulume ngama-copyrights amabili eculeni ukuthi ngabe kuyini lokho? Yeah. Ngizwe umkarabo la athi siba ama-artist sibe ama-business ne? And ngiyacabanga mina if ungazi lama-copyright la ayi-true in a song usase-artist awuyona i-business yabona. So ngicela ukuthi mawuhamba la uyenze sure ukuthi uzwile nalama-copyright ayi-true ngoba once you understand lama-copyright ayi-true ukhona ukuyilandela le mali ku-entertainment industry and nama-contract wakhona uzokhona ukwazisisa kangcono because yazi lama-copyright la ayi-true, right? Uzocala with the first copyright in the composition. Ne? Composition is the lyrics, structure and melody of the song. Okay? So ama-rights holder kuleyo composition, kuleyo copyright are songwriters. And who are songwriters? Songwriters are lyricists, producers, and nama-publisher futhi because they represent ama-songwriter. Sorry. Minamusa mutemiso que chela tengi como ishu. Okay, ashabo, today sisena abayitheleni siphethe nje umuntu omdala, umuntu omkhulu, emkhulweni nje hayi lo umuntu empela nje. Sathela lezazise futhi. Sanibonani. Ngithi
emculweni. Siyajabula ukuba namuhla. Kathi bengilalele la khona umuntu omuzile ukuthi Ukhozi noma ngabe bethatha ingoma bayalibuka igama lomuntu noma isimo somuntu. Mina le page leli ngihlaza ngihlonipha ngoba ngangaziwa umuntu ngangenalo igama ngangenalutho. Ngakhipha ingoma abazange bangibheke ukuthi ngubani, abazange babuke iprofile yakho, abazange babuke ubukhulu bakho, babuke iquality yomsebenzi engiwenzile nokuthi abantu bawudinga kangakanani. Bathatha wona bawufaka emsakazweni baze bangithemba ngokuthi banginominate kwi-Song of the Year. Kushuthi ey'ngomeni eziwu-10 ey'hambe phambili onyakeni wonke bafaka umuntu ongaziwa umuntu ongena-profile ongenalutho okuwukuthi kushuthi leyo nto mina ngiwufakazi njengoba ngilapho ukuthi Ukhozi alibuke igama lakho, alibuke ubuso bakho, libuke umculo wakho ukuthi uwenze ngequality engakanani noma abantu bawuthanda kangakanani. Hayi impela Ukhozi ngihamba phambili. Yebo. So mina lokho kwethu kwabanzima because nasesikoleni ngangenza kahle kakhulu, so kwabanzima ukubakhonvince abazali ukuthi hayi mina nayo route engifisa ukuyithatha. Into engeke ngiyibuke abantu abaningi abangayi-understand umusic uspiritual kakhulu. Uzobuza omunye umuntu ethi hawuyinto amashayi ingoma nosibani ngiyabhilive ukuthi mhlasimbe iy'thunywa ney'nyanya isuke engakavumi ngaleso sikhathi ngoba sometimes nokwenza ingoma ukuthi uma ususekhaya uthi mina lo ngoba kuye kufike leso sithunywa leso esisuke sikupha leyo nto leyo noma uNkulunkulu ehlisela umoya ongcwele kuwena okuyinto ebalulekile ekumele siyi-understand ukuthi sekufike lento sifike ngamandla uyabo. So kubalulekile ukuthi ube naleso sisekelo. Ngiyacabanga ukuthi-ke abazali babona ukuthi ayile nto ngazuthi sifikile sinamandla. Kunento enye abantu abangayazi ukuthi lwangisiza kanjani uKhozi because iyona hip hop show yokuqala engangena kuyona baqala babona ukuthi ikhona ngeyenzayo ngoba sesiyamuzwa reggae till today. I think njengamanje uKhozi FM iyona kuphela i-radio ene-hip hop show esisapothayo thina ama-hip hop artists. So ngaloko ilishayela ihlombe kakhulu. Awukwazi ukucula i-gospel ungayilaleli ishow i-gospel. Awukwazi ukucula umaskandi ungayilaleli ishow i-gospel yomaskandi. Kwi-radio angithi siculela ukuthi umculo othi uyodlala kwi-radio. Into ebalulekile ukuzwa ukuthi njengoba bedlala abacula u-10 ngosuku ibiyiphi iquality abe beyidlala uyabo yalawo maculo lawo ukuze kwenzele ukuthi kunoma uthatha 3,000 uyokwenza i-album kamabhiza kungcono uthatha 3,000 uyokwenza isingili estudio sokunika iquality ekwazi ukudlala emsakazweni. So what are we doing with this 25,000 exactly? So everyone is clear? Yeah. So the whole point of us investing in you
It's so that you are able to grow and make sure that tomorrow you can make more money. So the 25,000 rands is to make sure that you are investing it in your music, be it recording, be it, making sure that you shoot a video, even traveling. So sometimes promoting your music, you need to travel. So as long as you can show that you're investing it in music or promoting your music or your craft. Yeah, 25,000 is a royalties. Ukhozi FM wathumela ngoma mnandi uthe khona lo muntu lana phakathi kwethu ngiyathenga khona ukhona usozabile tembe noma ngiyacela umshayeli nito ngizomlalela kuKhozi FM. Siyabonga kakhulu ukuthi nithathe isikhathi senu ukusibiza la ngizohlala nathi namhlanje. Ngiyathemba ukuthi nifunde okukhulu.